Izenzo isahluko seshumi nesithupha soqala ukufunda evesini lokuqala. Khona wehlela eDebe naseLitra. Bheka, kwakukhona lapho umfundi othile, nguTimothewu igama lakhe, indodana yowesifazane wakwaJuda okholiweyo, kepha uyise wayengumGreki, owayefakazelwe kahle ngabazalwane baseLitra nabase-Ikoniyu. Lo uPawulu wathanda ukuba ahambe naye, wamthatha wamsoka ngenxa yabaJuda ababekhona kulezo zindawo, ngokuba bonke babemazi ukuthi uyise wayengumGreki. Kwathi bedabula imizi, babanika izinqumo ezanqunywa ngabapostoli namalunga aseJerusalema ukuba bazigcine. Njalo-ke amandla aqiniswa ekukholweni, anda ngobuningi imihla ngemihla. Base bedabula izwe laseFrigiya nelaseGalathiya. Banqatshelwe nguMoya oNgcwele ukulikhuluma izwi e-Asiya. Sebefikile ngaseMisiya, balinga ukuya eBhithiniya, kepha uMoya kaJesu akabavumelanga. Badlula eMisiya behlela eTrowa. Kwabonakala kuPawulu umbona ebusuku. Indoda ethile yaseMakedoniya eyayimi imncenga yathi, "Welela eMakedoniya usisize." Lapho esewubonile umbono, safuna masinyane ukuya eMakedoniya, sathi uNkulunkulu usibizile ukuba sibashumayeze ivangeli. Khona samuka eTrowa ngomkhumbi, saqonda eSamotrake, ngangomuso safika eNeyapoli. Sisuka lapho saya eFilipi, elingumuzi oyikhanda lesifunda saseMakedoniya, ikoloni. Kulowo muzi sahlala izinsuku ezithile. Ngosuku lweSabatha saphumela ngaphandle kwesango ngasemfuleni, lapho sathi babevama ukukhuleka khona. Sahlala phansi, sakhuluma kubo abesifazane ababebuthene. Owesifazane othile ogama lakhe linguLidiya, engumthengisi wezibubende wasemzini waseThiyathiya, okhonza uNkulunkulu, walalela. INkosi yayivula inhliziyo yakhe ukuba aqaphele okwakhulunywa nguPawulu. Kuthe esebhapathiswe kanye nendlu yakhe, wasincenga wathi, "Uma nithi ngikholekile eNkosini, ngenani endlini yami nihlale khona." Wasicindezela. Kwathi siya endaweni yokukhuleka, kwahlangana nathi intombazane enomoya wobungoma, eyayitholela abaniniyo inzuzo enkulu ngokubhula. Yona yamlandela uPawulu nathi, yamemeza yathi, "Laba bantu bayizinceku zikaNkulunkulu ophezukonke, ezimemezela kini indlela yensindiso." Yakwenza lokho izinsuku eziningi, kepha uPawulu esecasukile waphenduka, wathi kumoya, "Ngiyakuyala egameni likaJesu Kristu ukuba uphume kuyo." Wayesephuma ngaso leso sikhathi. Kwathi abaniniyo sebebonile ukuthi ithemba lenzuzo yabo limukile, bababamba oPawulu noSila, babahudulela esigcawini phambi kwababusi, babayisa ezinduneni. Bathi, "Laba bantu banyakazisa umuzi wakithi bangabaJuda, bafundisa imikhuba esingavunyelwe ukuba siyamukele, siyenze thina esingamaRoma." Isixuku sasesibavukela, nezinduna zayala ukuba bahlutshulwe izingubo, bashaywe ngenduku. Sezibashayile imivimbo eminingi, zabaphonsa etilongweni, zayala umgciniziboshwa ukuba abagcine impela. Yena eyaliwe kanjalo wabaphonsa etilongweni lingaphakathi, wabopha izinyawo zabo ogongolweni. Kepha phakathi nobusuku oPawulu noSila bekhuleka bemdumisa uNkulunkulu ngamahubo, iziboshwa zabezwa. Kwavela ngokuzuma ukuzamazama komhlaba okukhulu, kwaze kwazanyazaniswa izisekelo zetilongo. Kwavuleka khona lapho iminyango yonke, kwathukuluka nezibopho zabo bonke.
Kwathi umgciniziboshwa ephaphama wabona iminyango yetilongo ivulekile. Wayesehosha inkemba efuna ukuzibulala ngokuba wathi iziboshwa ziphunyukile. Kepha uPawulu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, "Ungazilimazi ngokuba sikhona sonke." Wayesebiza izibani, wagijimela phakathi ethuthumela, wawa phansi phambi kukaPawulu noSila. Wabakhiphela ngaphandle, wathi, "Makhosi, ngimelwe ukwenzani ukuba ngisindiswe na?" Bona bathi, "Kholwa iNkosi uJesu, yikhona uza kusindiswa wena nendlu yakho." Base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu yena nabo bonke ababesendlini yakhe. Wabathatha ngaso leso sikhathi sasebusuku, wabageza imivimbo, wababhaphathisa khona lapho, yena nabo bonke abakhe. Wabanyusela endlini, wababekela ukudla, wathokoza kanye nendlu yakhe yonke ngokukholwa nguNkulunkulu. Kepha sekusile, izinduna zazuma izikhonzi zathi, "Bakhulule labo bantu." Umgciniziboshwa wabikela uPawulu lawo mazwi, wathi, "Izinduna zithumele ukuba nginikhulule, ngakho phumani manje, nihambe ngokuthula." Kepha uPawulu wathi kuzo, "Basishayile phambi kwabantu singalahlwanga cala. Uthi singabantu abangamaRoma, basiphonsa etilongweni, manje basikhipha ngasese na? Qhabo, akuze bona basikhiphe." Izikhonzi zabikela izinduna lawo mazwi, zona zasaba sezizwa ukuthi bangamaRoma, zeza zabancenga, sezibakhiphile, zabanxusa ukuba bamuke emzini. Base bephuma etilongweni bangena kwaLidiya. Kwathi sebebabonile abazalwane babaduduza bamuka. Izenzo isahluko se-17 soqala ukufunda evesini lokuqala. Kwathi sebedabulile i-Amfipoli ne-Apoloniya bafika eThesalonika, lapho kwakukhona isinagoge labaJuda. Kepha uPawulu njengokwenza kwakhe wangena kubo, waphendulana nabo amasabatha amathathu, ethathela emibhalweni, ebavulela, ebechasisela ukuthi kwakumele ukuba uKristu ahlupheke, avuke kwabafileyo, ethi futhi uJesu lo engimshumayela kini unguKristu. Base bevuma abanye kubo, bazihlanganisa noPawulu noSila, futhi nesixuku esikhulu samaGreki akholwayo, kanye nabesifazane abadumileyo abangeyingcosana. Kepha abaJuda benomhawu bathatha ukumabhukudwane abalisa abathile ababili, besusa isiyaluyalu phakathi kwabantu, baxokozelisa umuzi, bahlasela indlu kaJasoni befuna ukubakhiphela abantu. Kepha bengafumani, bamhudulela uJasoni kanye nabazalwane abathile kubaphathimuzi. Bamemeza bathi, "Laba abayaluzisa izwe lonke sebefikile lapha." uJasoni ubamukele bonke laba benza okuphambene nezimiso zikaKesari, bethi kukhona enye inkosi, nguJesu. Kepha bethusa isixuku nabaphathimuzi abezwa lokho, bathatha isibambiso kuJasoni nakwabanye babakhulula. Kepha abazalwane bamukisa uPawulu noSila masinyane ebusuku ukuba baye eBhereya. Bona sebefikile khona bangena esinagogeni labaJuda. Labo-ke babebahle kunaseThesalonika, balamukela izwi ngenhliziyo yonke, bahlolisisa imibhalo imihla ngemihla ukuba zinjalo yini lezo zinto. Ngakho abaningi kubo bakholwa, nabesifazane abanesithunzi
abangamaGreki namadoda angeyingcosana. Kwathi abaJuda baseThesalonika sebezwile ukuthi izwi likaNkulunkulu limenyezelwe nguPawulu naseBereya, beza nakhona, bazinyakazisa bezivusa izixuku. Khona abazalwane bamukisa masinyane uPawulu ukuba aze afike elwandle, kepha uSila noThimotheyu basala khona. Abamphelekezelayo uPawulu bamfikisa eAthene. Kwathi sebemukele isiyalezo ngoSila ngoThimotheyu sokuba beze kuye ngokushesha okukhulu, bamuka. Kwathi uPawulu esalinda e-Athene, umoya wakhe wacunuka phakathi kwakhe ebona umuzi ogcwele izithombe. Ngakho-ke wakhuluma esinagogeni kubaJuda nakuwo amakholwa nasezigcawini imihla ngemihla kubo ababesuke bekhona. Kepha abathile kuzo izazi zama-Epikhuru nezamaStoyiko baphikisana naye. Abanye bathi, leli phoshophosho lithini na? Abanye bathi, kungani ungomemezela onkulunkulu abangaziwayo ngokuba wayeshumayela ivangeli ngoJesu nangokuvuka kwabafileyo? Base bemthatha bamisa e-Areyophagu, bethi, ungesazise ukuthi siyini lesi sifundiso esisha esikhulunywa nguwe na, ngokuba ulethe ezindlebeni zethu okuthile okungaziwayo. Ngalokho sifuna ukwazi ukuthi lokhu kungaba yini, ngokuba bona abase-Athene nabafokazi abakhe khona babengazilibazisi ngokunye, kepha ngokukhuluma nokuzwa izindaba ezintsha. UPawulu wema-ke phakathi kwe-Areyophagu wathi, madoda ase-Athene, ngiyabona ngakho konke ukuthi kakhulu onkulunkulu, ngokuba kwathi ngihamba ngibuka izinto enizikhonzayo, ngafumana ne-altare okulotshwe kulo ukuthi elikaNkulunkulu ongaziwayo. Lokho-ke enikukhonza ningakwazi, yikho engikumemezela kini. uNkulunkulu owenza umhlaba nakho konke okukuwo, yena oyinkosi yezulu nomhlaba, akahlali emathempelini enziwe ngezandla, futhi akakhonzwa ngezandla zabantu ngokungathi udinga utho. Yena obapha bonke ukuphila nokuphefumula nakho konke. Wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yomhlaba wazo ukuze zifune uNkulunkulu, ingabe zingamuzwa zimfumane, ingani kakude kulowo nalowo kithi, ngokuba siphila, sihamba, sikhona kuye. Njengalokho izimbongi ezithile zakini zisho zathi, ngokuba futhi siyinzalo yakhe. Ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu, akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma nesiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu, ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezela kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke, njengoba umisile usuku aza kwahlulela ngalo izwe ngokulunga ngomuntu amisele lokho, enika bonke ithemba ngokumvusa kwabafileyo. Kwathi bezwa ngokuvuka kwabafileyo, abanye bahleka usungu, kepha abanye bathi, siyakuphinda sikuzwe ngaleyo ndaba.
Kanjalo uPawulu waphuma phakathi kwabo, kepha amadoda athile anamathela kuye, akholwa. Phakathi kwawo kwakukhona noDiyonisiyu wase-Areyopagu, nowesifazane ogama lakhe linguDamari, nabanye kanye nabo. Izenzo isahluko seshumi nesishiyagalombili. Soqala ukufunda evesini lokuqala. Emva kwalokho wamuka e-Athene, wafika eKorinte, wafumana khona umJuda othile ogama lakhe lingu-Akwila, wasePonto ngokuzalwa, owayesanda ukufika ephuma e-Athaliya enoPrisila umkakhe, ngenxa yesimemezelo sikaKlawudiya sokuba bonke abaJuda bamuke eRoma, weza kubo. Lokhu wayemsebenzi munye nabo, wahlala nabo, basebenza, ngokuba umsebenzi wabo kwakungukuthunga amatende. Washumayela emasinagogeni ngamaSabatha onke, wazuza abaJuda namaGreki. Kepha sebefikile oSila noTimothewu behla eMakedoniya, uPawulu wakhathalela izwi, wafakaza kubaJuda ukuthi uJesu unguKristu. Kwathi benqaba, behlambalaza, wathintitha izingubo zakhe, wathi kubo, "Igazi lenu malibe phezu kwamakhanda enu, mina anginacala. Kusukela manje ngizakuya kwabeZizwe." Wasuka lapho weza endlini yomuntu ogama lakhe linguThithiyu Justu, okhonza uNkulunkulu. Indlu yakhe yayiseceleni kwesinagoge. Kepha uKrispu, umphathi wesinagoge, wakholwa yiNkosi kanye nendlu yakhe yonke. Nabaningi babaseKorinte balalela, bakholwa, babhapathiswa. INkosi yayisithi kuPawulu ngombono ebusuku, "Ungesabi, kepha khuleka, ungathuli. Ngokuba mina nginawe, akukho ozakukusukela akulimaze, ngokuba nginabantu abaningi kulo muzi." Wahlala khona umnyaka nezinyanga eziyisithupha efundisa izwi likaNkulunkulu phakathi kwabo. Kwathi uGaliyu engumbusi wase-Akhaya, abaJuda bamvukela uPawulu nganhliziyonye, bamyisa phambi kwesihlalo sokwahlulela. Bathi, "Lo muntu uphendukisa abantu ukuba bakhonze uNkulunkulu ngokuphambene nomthetho." Khona uPawulu esezakuvula umlomo, uGaliyu wathi kubaJuda, "Onina baJuda, uma bekuyicala noma ubugebengu obubi, bekufanele ningibekezelele. Kodwa uma kungukuphikisana ngamazwi, nangamagama, nangomthetho wakini, ziboneleni nina. Mina angithandi ukuba ngumahluleli walezo zinto." Wayesebaxosha esihlalweni sokwahlulela. Khona bona bambamba eSostene, umphathi wesinagoge, bamshaya phambi kwesihlalo sokwahlulela. Kodwa uGaliyu akaze anaka lutho lwalokho. Kepha uPawulu esehlale khona izinsuku eziningi, wavalelisa kubazalwane, wamuka ngomkhumbi, waya eSiriya kanye noPrisila no-Akwila, esegundile ikhanda lakhe eKenikreya, ngokuba wayezibophe ngesifungo. Wehlela e-Efesu, wabashiya khona, kepha yena wangena esinagogeni washumayela kubaJuda. Kwathi bemncenga ukuba ahlale khona isikhathi esidana, akaze avuma, kepha wavalelisa wathi, "Ngizakubuyela futhi kini, uma uNkulunkulu evuma."
wayesesuka e-Efesu ngomkhumbi. Esefikile eKesariya wakhuphuka wabingelela ibandla, wehla e-Antiyokiya. Esehlale khona isikhathi esithile wamuka wadabula izwe laseGalathiya nelaseFrigiya ngokulandelana, eqinisa bonke abafundi. Umjuda othile ogama lakhe lingu-Apolo wase-Alexandriya ngokuzalwa, indoda efundileyo nenamandla emibhalweni, wehla e-Efesu. Yena wayefundisiwe indlela yeNkosi, evutha emoyeni, wakhuluma. Wafundisa ngesineke izindaba eziqondene noJesu, azi ukubhaphathizwa kukaJohane kuphela. Yena waqala ukushumayela ngesibindi esinagogeni, kwathi ukuba bamuzwe o-Akwila noPhrisila bamthatha bamchasisela indlela kaNkulunkulu ngesineke esikhulu. Esethanda ukudlulela e-Akhaya, abazalwane balobela abafundi bebayala ukuba bamamukele. Esefikile wabasiza kakhulu abakholwayo ngomusa, ngokuba waphikisa abaJuda ngamandla phambi kwabantu, ekhomba ngemibhalo ukuthi uJesu unguKristu.